Hayi, siyasizwa indaba wengane zakuthi siyasizwa indaba. Sibuhlungu ake ngithi nje ngibuhlungu. Noma ngazi ukuthi ubuhlungu sibuzwa sibaningi kodwa ake ngikhale ngalobe ngibhekene nabo mina. Obungabhekene nami kuphela obusithinta sibaningi. Sathi mangithi isikhala ake ngiqale nje ngicacise la. MK eGauteng yawa. Umbutho uyaphela eGauteng uqedwa ngamabomu futhi uqedwa lama leaders enu. Lani National High Command yasixhaphaza yasikhethela wona. La ubuholi obasixhaphaza basikhethela bona. MK yaphela eGauteng. MK is dying slowly but surely. Umbutho uyawa. Wabhizi manje baphendana bodwa, abanye bathukana no Comrade Phamkani, angiyazi leya voice note engizwele nje yomunye usisi. Kunomunye nje umama usibele sele impela la eGauteng ukuthi kazi usatshwani, angazi impela angazi. Uthi usatshwani njengasuswa angazi. Ukhona la ebuholini. Naye senibize ngamagama niyanyonyobelana nina. Ukhona la ebuholini. Kulokhu kukhalwe ngaye, kwakhala ngayo day 1 mhlayibeka. Kwathiwa siyamazi thina ngani uyasonta ini. MK yaphela. Wabona nobhala wena kuthiwa nobhala weprovince ekuthiwa usebenzele ofisini kaMeya we-ANC. Nobhala we-MK usebenzele, nobhala we-ANC usebenzele ofisini kaMeya we-ANC. Khona lona. Asikise ngiphathe naye flow. Umbutho yaphela eGauteng yaphela MK kancane slowly but surely. And benza short yaphela. Yilobu ubuholi nasifunza bona nisukele eNC kade nihamba nidonsana ngengalo nonke nize la. Kanti yini lena enzima ukuthi ningathi ground forces ucela nisho lo nina ukuthi ubani okumele beniphathe ubani nicabanga ukuthi ba right ukuthi ngase ezandleni zabo. Inzima le nto leyo. Besicela National High Command ikize izolungisa le ndaba yasekho noma nayo imanhlanhlanu ngoba kwayona imanhlanhlanu. Siyazi thina ukuthi kwayona imanhlanhlanu. Kwayona ibambisene. Imanhlanhlanu. Lento isidinga uSG moto SG naye uSG oyimisele ngokuthi uzosebenza. Idinga yena njengamanje ukuthi asebenze. Le ndaba yokuthi sizofunza ngobuholi sesikhathele yiyo. Sila sikhona nje yilokhu kufunza ngobuholi. Abantu besuka ku-ANC bedle imali ka-ANC bezosixhaphaza la ku-MK. Manje bazama ngayo indlela manje ukuthi bawuthi umbutho bebebhizi benza ama-event angathi shu ukuze bezodla imali. Manje sebezama ngayo indlela ukuthi manje imali ayisadleki. Ngoba SG ngathi ufika uvala lo mpompo wemali. Manje abawisa iqembu ngoba inhloso bese kwakuzoba ukuyisa iqembu but bethi belwisa bebedla imali zeqembu. Manje bazama ngayo indlela ukuthi manje iqembu valiwe ngoba unobhala phela ulo secretary uvalile umpompi. USG wale mali le lo pru wemali. Iqembu liyaphela manje madoda kabuhlungu. Into ebuhlungu ukuthi sisebenzile ukuthi iqembu lifike la likhona. Sisebenzile kakhulu ukuthi iqembu lifike la likhona. Kodwa kunabantu nje abahlalela ukuqeda. Uyazi kuhlungu kabi ukuthi uxhashaza umuntu asikisi. Uxhashaza umuntu ongazalenzele lutho iqembu. Kuhlungu. Uxhashaza umuntu iqembu ongazenzele lutho. Owazi imali yeqembu kuphela ayikho into ayaziyo ngeqembu. Kubuhlungu. Sathi masikhala kwakhala nina ama-ground forces iqala ukuthi thina kade sifuna ukuphathwa obani thina sidinga ukubaphatha thina abantu be-MK abafuna ukuphatha ama-members MK abafuna ukuphatha asifuni ukuphathwa abantu abazosixhaphaza. Manje sekubuhlungu sekuzola kini yini esenigijima nize kithi manje nizothi hey bakithi wemacece nali iqembu liphela wesibanibani godole nali iqembu liphela eGoli. Alejeli iqembu liyaphela eGoli nyikazani phela nkwa senzeni ngoba sathi masithi siyakhuluma thina nathi asifuna ukuphathwa. Kanti ufuna ukuphathwa uba manje masekhala thina senze njani thina manje? Anikwazi thina nathi sithule. Sayithulela ke nathi. Ukusizwe sithini ngeGoli? Ukusizwe sithini ngoba nathi asithule. Sekumele sikhulume manje ngoba sekushonini. Msana ukudlala ngathi ingane zakwethu. Yabona lento yokukhetha ukuthi ubani okumele umlaleli yinayi ila isikhona ke njengamanje. Empilweni ungakhethi ukuthi ubani okumele umlaleli. Khetha into esuke isho umuntu kusho mina umacecece. Ungakhethi ukuthi ubani okumele umlaleli empilweni lalela into azoyisho.